ekhaya uMakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi-ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ukuthi nginamukele phakathi kwaleli khaya njengenjwayelo ngithi hlalani phansi ninethezeke bakithi kube mnandi akekho umuntu ongamukelekile phakathi kwaleli khaya nosingathi cha yena simdingi bakithi nanokuthi-ke njalo uma ngabe kukhona ividiyo esithe sayiqopha bakithi sisuke sinethemba noma bakithi sisuke sinokuthi uma ngabe kukhona ividiyo esikhiphile khona loyo osuke ezosizakala ngaleso sikhathi khona loyo ozothola okuthize kulokho esisuke sikhulume ngakho ngaleso sikhathi bakithi. Ngizocela ukuthi niphinde-ke ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe niphinde ni-turn on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ividiyo esithe sayiqopha phela nawe izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena. Okay, namhlanje-ke bakithi sizohlaziya amaphupho, sizokhuluma ngamaphupho kodwa sizokhuluma ngephupho elilodwa bese sihlela ngendlela eziningi elike livele ngazo bakithi. So sizokhuluma namhlanje ngezinwele, ngokuphupha kwezinwele bakithi. La sizoqala khona-ke kuyenzeka uthole ukuthi uzophupha izinwele zakho zizinhle bakithi, zizinde angithi uyabona. So lelo phupho singasho sithi kusuke kuyiphupho elihle kakhulu lelo uma ngabe uphupha inwele zakho zizinhle zizinde, ngoba kusuke kusho amandla, kusuke kusho ukuthi khona into osuke wena uzoyizuza angithi uyabona. So kukhona okwenzayo ukuthi wena uzoba nomvuzo othize, kodwa nje kusuke kuyiphupho elihle okusho ukuthi khona okuhle, khona izinto ezinhle esuke ziza kuwena noma kuloko osukwenza ngaleso sikhathi kuzoletha okuhle, kuzoba nomthelelo omuhle bakithi. Ngicabanga ukuthi yazwakala uma ngabe sibeka ngaleyo ndlela, phinde futhi uma ngabe sizoyibeka ngendlela yakamoya uthole ukuthi ungumuntu uvele kamoya bakithi. So uma ngabe uzophupha izinwele zizinhle kusho zizinde zizinhle, kusho ukukhuphuka kwamandla noma kwesinye isikhathi usukutshengiswa amandla ukuthi unamandla kangakanani angithi yabo. Nje sisuke izinto zakho zihamba kahle nangokukamoya. Uma ngabe mhlawumbe umuntu wesithunywa, uma ngabe mhlawumbe umuntu mhlawumbe ngokwedlozi kuphela ukuzwa ukuthi uphiwe ngayiphi indlela, kodwa ngale ndlela osuke uphiwe ngayo kusuke izinto zakho zikhomba ukuthi cha uhamba kahle, usuke ungekho umonakalo, kusuke kungekho kubi. Ingakho-ke usuzibona unezinwele ezinde, kusuke kuyizinto ezinhle lezo bakithi. Kwesinye isikhathi-ke bese uthola ukuthi cha umuntu uzothi bengiphupha ngidaya inwele. Kungenzeka mhlawumbe uzidaya ngendlela yokuchaba, ufaka udaya umnyama ekhanda, kodwa bengizishintsha inwele zami noma vele zimnyama kodwa futhi bengizidaya ngokhala omnyama bakithi. So lelo phupho singasho ukuthi kunezinguquko osuke uzenza empilweni yakho, khona lokho osuke ukwenza kodwa okuzoba nakho nomthelelo omuhle, okuzoshintsha impilo yakho ngendlela kodwa enhle. Ingakho usuke uzophupha udaya izinwele ukuthi kuzoba nezinguquko noma kunezinguquko wena ozenzayo ezizoshintsha impilo yakho kodwa zizoyishintsha ngendlela enhle ngaleso sikhathi bakithi. Okay, kanti kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uthole ukuthi uzoziphupha udaya inwele kodwa bese uthola ukuthi kusuke kukhomba izinkinga ekusuke ziza ngaleso sikhathi, kodwa lezi zinkinga uthola ukuthi ukhonjiswa ukuthi zizothi mazifika bese zikushintsha ubuwena. Ingakho uzibona udaya izinwele, ushintsha inwele zakhe ekhanda. Cha khona izinkinga ezizayo kodwa manje ezizogcina zikhambe zizokuthinta noma zikuhlukumeze zize zikushintshe ubuwena ngaleso sikhathi. Ngenzeka ukuthi kube ukuthi uphupha nje vele khona inkinga obhekene nayo noma uthonga nje ingoba uyatshengisa ukuthi iseza lezo nkinga lezo ezizokushintsha ubuwena. So nje liyahlukana nalo futhi lophupho lelo lokudaya izinwele. Okay, bese sibuyela lana. Kuyenzeka bakithi uthole ukuthi uzophupha ithi cha inwele zami ngizibonile kodwa bezimpunga bezigrey ikhanda lonke, kusuka umuntu osekhule kakhulu angithi yabona, kodwa nje bezingekho ilokhala nowena osuke ujwayele. So uma ngabe uzophupha inwele zakho kodwa manje uziphuphe zigrey bakithi, kusuke kusho ukuthi kusho ukuphiwa impilo ende, kusho ukuphiwa futhi nakamandla. Bese futhi sisho singasho sithi kusho ukuphiwa
ukuhlonishwa, yabona, ngoba phela manje siyazi ukuthi umuntu masekhulile semdala esinanenwele ezimpengu ezimpunga lo muntu isuke sehlonishwa nazi ingane, abantu abaningi basuke bemhlonipha bakithi. So usuke uphiwe uhlonishwa, usuke uphiwe impilende okuphila bakithi ngaleso sikhathi, usuke uphiwe nawo amandla bakithi uma ngabe uzoziphupha inwele zakho zi-grey. Okay, kanti-ke futhi okunye futhi singakubali ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi uzoziphupha inwele zi-grey, kanti kwesinye isikhathi uziphupha nje khona isimo ubhekene naso ngaleso sikhathi. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi uyaziphupha lezo nwele ezi-grey kodwa bese zibika inhlupheko esuke ikhona noma ezayo zibika usizi ngaleso sikhathi. So nalo futhi singasho sithi kokuphupha inwele ezi-grey kuyahlukana, kuyakusho kuhle kodwa futhi kube khona futhi elinye isayidi elingelihle ngako, ngoba kuyaphupha usizi layisho inhlupheko ozobhekana noma kwesinye isikhathi osuke ubhekene nako ngaleso sikhathi. Okay, sidluleke bakithi, kube khona omunye futhi uzocha mina ngiyaziphupha inwele kodwa ngike ngavuka nje inwele zimhlophe qwa, noma ngike ngathonga nje zimhlophe qwa. So singasho ukuthi iphupho elihle futhi nakhona lelo bakithi, akusilona iphupho elimbi, suke lisho kuhle okuzayo noma okuhle osuke ukwabelwe ngaleso sikhathi empilweni yakho. So nje iphupho ufuna ukuthi noma uliphupha lelo ubone inwele zakho zimhlophe zizinto zimhlophe qwa, lihle kakhulu ngoba futhi kwesinye isikhathi usuke kukhomba ukuthi ungumuntu ohamba nemimoya emihle kakhulu, esikhanya nemimoya amanono, angithi abona imimoya ezithunywa bakithi. So nje iphupho elihle ngalendlela esimanga ukuze uphupha unenwele ezimhlophe. Okay, bese kwesinye isikhathi kube khona umuntu ozothi cha mina ngiziphupha ngikama izinwele. Uthi kusho ukuthini ukuthi mangabe uphupha kodwa manje uphuphe ukama izinwele? So ukuphupha ukama inwele singasho ukuthi kuyakusho ukuthi usuke ungumuntu noma usuke utshengiswa ukuthi yonke into wena empilweni yakho uzomela ukuthi uyisebenzele. Azikho izinto ezizozenzakalela nje kalula, wena funa yonke into ofunakala uyisebenzele ukuze uzufike empumelelweni ngokufunayo. Ngempela yonke into izodinga amandla akho, yonke into izodinga ubuwena ukuze kufike la kumele wena noma la ufisa ukuthi ufike khona, yonke into uzoyisebenzela. Manje ingakho uzophupha wena ukama izinwele zakho uzilula uzikama, ukhomba ukuthi yonke into yakho kumele ukuthi uyisebenzele ngempela, ube umuntu ozozinikela. Angithi abafunakala utshengisa ukuthi umuntu odinga ukuthi uzinikele kuyona yonke into yenzayo, akukho kuzozenzakalela kalula bakithi. So yonke into kumele uyenze ngamandla akho ukuze izokwazi ukuthi yenzeke, ukuze ukuthi izokwazi ukuthi ifike empumelelweni. Kodwa nalo singasho lokho sithi iphupho elingelibi kodwa elisuke nje likutshengisa ukuthi uhlobo luni lomuntu nokuthi izinto zizokwenzeka kanjani phezulu yakho empilo bakithi. Okay, kwesinye isikhathi ke bese uphupha-ke uphupha umuntu uthola ukuthi uyakugunda izinwele. Umuntu uma egunda inwele bakithi siyazi ukuthi lelo phupho kusuke kuliphupho elingelihle bakithi, okufunakala ukuthi noma lifica kungabi yiphupho zokuziba, uliyekele nje ukuba ukuthi hayi ngiphuphe nje ngigundwa izinwele, ngoba kusuke kusho ukuphucwa kwamandla khona okuthize okusuke kwenziwa kuwena ngoba ubugundwa ngumuntu. Uma ngabe nje kukhona umuntu okugundayo ekhaya, khona umuntu engobe ngigunda, yebo wenza isikhathi umbone, kwesinye isikhathi cha ngimbonile kodwa ngimazi, kwesinye isikhathi kuba umuntu omaziyo. So nje izinto lelo phupho elifana nalelo kufunakala libe yiphupho ozoqaphela kakhulu, ube umuntu ozothathela izinyathelo, ungaliyeki nje kanjalo ngoba kukhona izinto esuke zithathwa kuwena ezinhle, so kukhona amandla kuwena asuke ethathwa kuwena bakithi. Okay, uphinde kwesinye isikhathi uthola cha ezinweleni mina bezigundwa kodwa imina ebekade ngizigunda mina izinwele. Ngithi yabona kusafani leli phupho nomuntu obekugunda, la kuleli uwena ukuzigunda wena qobo lakho izinwele. Singasho sithi iphupho elingelihle lelo kodwa ngoba uwena osukade uzigunda ikhanda, lokho kukhomba ukuthi elahlekeni kwamandla akho noma kwezinto kuwena, imbangela yaloko nguwena. Okusho ukuthi ufuna ubheke wena indlela ohamba ngayo, ubheke wena indlela onyasela ngayo, okukhomba ukuthi khona lapho wena
ongenzi kahle khona, osekudala ukuthi wena ulahlekelwe izinto ezibalulekile empilweni yakho, noma okudala ukuthi wena ulahlekelwe amandla akho, wena imbangela eyenza ukuthi ulahlekelwe izinto, ingakho uzigunda, kusho ukuthi wena ozicindezelayo. Ngamanye amazwi bakithi ngicabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe sizozibeka ngale ndlela. Kanti kwesinye isikhathi izokhupha izinwele uthole ukuthi ziyagundwa, kanti kwesinye isikhathi ayingeve ngoba kukhona okutheni, kanti kubika isifo esuke sizovela ekhaya noma kubantu kodwa abaligazi lakho. So ukuphuma kwezinwele kuyasibika bakithi isifo. Kanti ke kwesinye isikhathi kuyenzeka njengomuntu kamoya, uthole ukuthi ungumuntu kamoya bese uphupha ugunda izinwele noma uzigunda wena, kodwa futhi njengalomuntu kamoya lo ukukhomba ukuthi unezinto zakho noma ngohambo lwakho lwakamoya izinto awuzilandelanga kahle, manje ingakho usuwumuntu onezinto olahlekelwa izinto noma uzolahlekelwa izinto ngenxa yokuthi ngohambo lwakho lamoya kunezinto ongazenzile kahle noma ongazenzi inhlobo noma oke wazenza ngokukamoya wasuyaziyeka wasuyazilahla. Ukhomba ukuthi wena khona njengoba usuzigunda khona sekulahlekile noma khona okulahlekayo uma ngabe ungumuntu kamoya bakithi. So lezo zinto ziyahlukana. Kwesinye isikhathi ke ukhupha izinwele zakho uchami nayi bandla bengizigeza, bezikhona impilo zami bezinkulu izinto kodwa bengazi ukuthi nami ngiyaziwasha noma bengiziwasha ikhanda. Lokho kusha amandla kodwa kukhomba ukuhlanjulwa bakithi. Cha, izunawo amandla kodwa lento yakho nayo noma lento yakho oyiphiwe idinga ukuthi bese ihlanjululwa noma bese igezwa bakithi. Ngizothanda ke ukuthi bese ngima lapho namhlanje, izophinda futhi besibonana ngokuzayo.